Ngaphinde kabuya ave ngihlupha kodwa ngoba ngiyayithanda ukuthi into uma ingisizile mhlambe nomunye umuntu ngingamsiza, ngingathuli nento engithe uma ngiyenza ngiyi-practice ngayibona ingisebenzela. Yabona bafethu, there is one thing engifisa ukuthi sikhulume and siyibuke. Yabona khona le ndawo le ebasekhoneni endlini yakho noma ebalapha ngenhla le uyibiza ngomsamo. Don't ever allow leya nto ukuthi irule impilo yakho, uyinikeze amandla ngaphezu kaNkulunkulu. Because bonke laba bantu abasuke behleli kuleya ndawo ekuthiwa babekwe kuyona, abantu abaphilile ijeni yabo emhlabeni, bangenza kahle, bangahambisa ngendlela ababethunywe yona. So bayabuya labantu bezofuna usizo lokuthi bakhululeke laba abambeke khona emaketangeni. Bezolifuna kuphi? Kuthini emhlabeni thina abantu abaphilayo. Uthola ukuthi sebephula iy'ngane la egcekeni, bavala imisebenzi, bavala yonke into. Ugcine nawe uphuma uhambe uyolalela kumuntu ukuthi kwenzakalani, afike umuntu akutshela athi angeke kulunge lutho uma ungazange uzumlungisele usibani bani. Yabona mina ngifuna uyilahleke leyo fear. Ungisikhathi usuka same time ubuyela uhambe uye kuyona indawo yakho lo othandaza kuyona emsamo, ufuke ushise ikhandlela bese uthi lalelanike. Ngoba vele siyahluphekisana, ayikho inkinga, sihluphekisana. Ngoba ukwazi ukuthi unenkinga eyadalwa uwena, wayidalela iy'ngxaki emhlabeni, uthi uthunyiwe wangayenza into oyithunyiwe, wadala amacala. Uma usufika phambili usuboshiwe, mase kufanele ukhululeke futhi uyabuya uza kumina, uyaphinda uzongivalela yonke into engaba usizo ukuthi ngilekelele wena nawe ukuthi uvuleleke la ukhona, wena uzoyivala. Ivale kanjalo-ke nawe uhlale kanjalo la uhleli khona, okusho ukuthi vele iyohlezi ibukana kanje ngoba wena unawo umqondo. Uyabona, wenza lento ekuthiwa niziphukuphuku namadlozi. Akekho umuntu othi umefa ispirithi sakhe nokugxila acabanga ngayo kufe, uyalalela futhi uyezwa. Kodwa uma wakubona ukuthi unayo ifiye likugqilaza idlozi, uzofika ekupheleni kwempilo yakho, kufike la kutheni uyafa khona emhlabeni ungazange uzoyi-enjoy impilo, ungazange uzuyiphile yakhe impilo kwakumele uyiphile. Ugcina usuphila impilo enefiye yokusaba ukuthi lo muntu lo othe ngeke ngilungele ukuthi ngilelo muntu ngempela. Ayikho into engaphezulu kaNkulunkulu. Awekho amandla asegazini lakho nasenhlizweni yakho nakuma-spirit wakho adlula amandla owawanikwa uNkulunkulu. If ukwazi ukukhuluma nomdali wakho ngempela, ayikho into edlula uNkulunkulu. Ngoba nabo laba abasuke bekuvimbele basuke vele nabo bemesaba uNkulunkulu. Wena khuluma nalo ongabonwayo, uzothi uma usukhulume naye uzokwenza izinto zenzeke ngoba yena uwumenzi wezinto zenzeke. Unqobe ngaphezu kwawo wonke amandla amanye akhona emhlabeni. Ungafuni ukuvinjwa into zakho zivinjwe yimoya eyahamba ihlulekile nayo empilweni, edinga wena ukuthi uyikhulule. Musuthatha impilo yakho uyinikele emsamo, kepha umsamo udinga wena ukuthi ulekelele nawo ukuze amadlozi ephile kahle la ekhona. So nje ungalingi ungizwe kahle, angisho ukuthi amadlozi asiwalahle, kodwa amadlozi asicommunicate nawo, azi nawo ukuthi phela lalela-ke impilo lo wayiphilayo kwakuyiyakho, nami ngineyami ijeni engiyithunyiwe. Wena musuzovimba mina ngenxa yey'nkinga zakho owayedala emhlabeni, akuzukwenzeka ngoba manje ubulala abantu la ekhaya, uvimba imisebenzi la ekhaya. Uthi uma unqonda la mandla esinawo amancane, wena ubudinga inkomo, sayithathaphi inkomo? Kodwa ngoba sinefiya, siyohlezi silawulwa imimoya, silawulwa imsamo, kuthiwa izinto zethu ngey'lunge, ngeke wenze ulungelwe lutho. Futhi thina sikhohlwa ukuthi khona uNkulunkulu okuyena umdali, silalela imimoya eyahlulekayo. Umsamo ungawulahli, abantu banini ungabalahli, kodwa fanele bekwazi nawe ukuthi nawe unokwakho okusele emhlabeni. Umuntu mefuna usizo kuwena naye akenze phela indlela yokuthi lolu sizo akwazi ukuthola. Akafike phela naye ezosho ukuthi uma ungenza ukuthi nokuthi ngizokwazi ukuthi kutholakale lento ezokwazi ukuthi ngikhulume. Kodwa uma uzosaba ubakhonze,
ukudlula uNkulunkulu uyofuhlupheka ngoba laba bantu bayacindezelana. Asiyithandi imsamo yasemakithi kodwa singayikhonzi. Asiwahlabele amadlozi ethu kodwa wangasilawuli. Ngoba wathi savuma ukuthi silawule angeke kuphinde kulunge lutho. Akube ngokuthi kuyasizwana. Nami uyisidalwa sami, nami ngumkhululi wakho ngoba mina ngizokuhlambulula, ngihlambulula izikhwama zakho, ngiqedele imisebenzi ongayiqedanga. Ngikugeze, ukuhlawulela amacala akho mina engingawenzanga. Kodwa ngoba ngisiza wena esidalwa sami ngizokwenza. Kodwa wena mungigqilaza, nawe ususizakala. Ayikho lento ekuthiwa amadlozi ezithutha. Ithini esibasabayo ukukhuluma nabo? Ewe msana uma ukhuluma iqiniso, ukhuluma ukufila enhlizweni yakho. Ungasabi ukuthi hayi bazongibulala. Akekho umuntu onamandla okuthatha umphefumulo womuntu, uNkulunkulu kuphela. Uma icontract kaNkulunkulu isiphelile, uzohamba emhlabeni. Kodwa icontract kaNkulunkulu ingakapheli, ngisho idlozi ngelikwazi ukukunqoba. Yebo lapho bangani bami.